Isahluko seshumi nane Impi Yabomdabu isethunjini, page 40, 245. Kwathi kuphela unyaka weshumi uHlanganisani nodadewabo baphuma eMpaphala bayophondla izikole zemfundo ephakeme, bazithola sebeseMpaphala futhi. Kule minyaka eyishumi edlule izinguquko eMpaphala naseNingizimu Afrika zaziningi. Lezi zingane zikaMangubane zazihambe zingoHlanganisani no-Uzithelile abamsulwa, zabuya sezingoDkt Hlanganisani Funokuhle Ngubane noDkt Uzithelile Siwelile Ngubane. Zalahlekelwa ngokuningi lezi zingane ngokubuya kwazo kulelizwe, phela zazingasalwazi uthuli nodaka. Ubusika baseMelika lapha zazikhona babuba neqhwa, kuthi ihlobo libe luhlaza, kanti nemigwaqo yonke kwakungeyetiyela, kuthi izindlela zonke zikhonkiwe. Zazingahola kahle lezi zingane njengezifundiswa endaweni lapho izindleko zempilo ziphansi. Zazingalukhokheli ucingo umuntu alushayela abangani nezihlobo edolobheni akulo. Zazikhokhela kuphela izingcingo eziphumela ngaphandle kwedolobha. Zonke izidingo zazitholakala ngentengo ephansi eMelika. Izimoto eziphambili ezintsha zazibiza ko-$12,000, ama-TV ebiza ko-$200,000, ama-VCR engo-$150, ama-microwaves engo-$150, amafiliji aphambili engo-$900,000, $900, imihlaba yasemapulazini yayibiza $1,000 ihhakela. Izingubo zazibuthwa cishe mahhala ngezindali. Ngemuva kwesizini ethile kwakuba nezindali zesizini ephumayo, kuthi impahla yehle ngo-50%, 60% noma ngo-75%. Amajakhethi esikhumba aphambili abiza $250 ayehla abe ngo-$99. Izicathulo iStacey Adams zo-$120 zazehla zibe ngo-$75. Ama-LA gear abe ngo-$36. Okudliwayo nakho kwakuphansi ngoba ngowe-1994 idazini lamaqanda lalibiza 90 cent, idazini lommbila oyifutho usuyi-$1. I-2-litre ye-Coke ibiza ama-99 cent, inkukhu esindayo ibiza $3, imbuzi ibiza $40. Umuntu owayengena no-$35 esitolo abuye nenqola igcwele isikizela ukudla. Lokhu kwehla kwentengo yezimpahla phesheya kwakubonakala nangokuthi amalitha amahlanu kaphethiloli ayebiza ama-95 cent. uHlanganisani wayegcwalisa ithangi lemoto yakhe ngo-$12. Impatho kubathengi yayiphezulu. Abezitolo bekwazisa ukuthi abathengi baphathwe kanjani. Bakhulunyiswe ngomoya omuhle futhi kuphunywe zonke izindlela zokubenelisa abathengi. Izitolo ezinye zazivula amahora angama-24 ngosuku. Lokho kwakwenza ukuba abathengi baye noma ngasikhathi ezitolo. Uma umthengi engayithandi impahla ayithengile wayeyiphindisela esitolo, bayamukela ngomoya omuhle eMelika belokhu bethi, "Ungakhathazeki, akonakele lutho, siyaxolisa ukukuthengisela impahla ongayithandi, uze ube nosuku oluhle." Izindawo zokungcebeleka kanye nezokuphola nokuqinisa imizimba zaziba khona ehlobo nasebusika. Ebusika amanzi emadamini okubhukuda ayefudunyezwa ahlale efudumele njalo. Izindawo zokuqinisa umzimba zazigcwele yonke indawo futhi kunamakilabhu amaningi ababengene kuwo phesheya. Kodwa lokhu bakudedela balibhekisa emuva eNingizimu Afrika kwelezintuli, kwelentengo ephezulu kanye nakwelobandlululo nodlame. Ekhaya lezi zingane zikaMangubane zathola ukuthi iNingizimu Afrika yase ilibulele iningi lontanga babo. uHlanganisani waya emathuneni ukuyophonsa itshe emangcwabeni abaningi. OZenzele noSikhumbuzo babekade bashona, bobabili babebulawa
ngabangani babo ngezikhathi ezahlukene. Kwakuliwa ngoba kubangwa ukuthi yiliphi iqembu elimele iqiniso kwezombusazwe. Imibhalo emathuneni yaveza inqwaba yabantu abasebebathula. Abaningi abafi bebengakwathunwa noma babezibonela oHlanganisani ukuthi akusekude baye egodini. Lezi zamfabume wawuzibona ngesikhumba esicwebezelayo, nezinwele ezimayabuyabu, nangemilando yophuzo olunamandla. Babephelile ontanga yabo, nakulabo owawungathi bayathuthuka zazikhona izimpawu zokucuca nokubhasha ngenxa yokhula ababekhulela kulo. Kwakungelula ukuthuthuka kontanga bezungezwe yichibi losizi zinhlangothi zonke. Zabuya izingane zikaNgubane ezweni eliphephile, elinokuthula nobungani, ezweni labantu abakhonze ukufunda, ukuhleka nezemidlalo, ezweni lemizi engenamabhakiladi, engabiyelwa, engenamaheji noma ngufenisi, lapho amaphoyisa abizwa ngocingo wama-911 bese eba lusizo emphakathini. OHlanganisani babengazikhiyi izimoto futhi bengakhiyi lapho behlala khona. Babengakaze bezwe ukuthi umuntu othile ukhuthuziwe noma bezwe ukuthi kukhona oqhwagwe imoto. Njengoba babesekhaya base befanele ukuba bahambe ngokuqapha, baphile leyo mpilo yobunyamazane. Zazithola zisenkangala kwezemfundo lezi zingane ngoba eMelika kufunda nesinedolo, wonke umuntu ufunda aze afe. Ekhaya yayingekho imiphakathi yabantu abadala abafundayo. Uphahla lwezifo zezifundiswa zethu lwaluseduze nokhakhayi lwazo. Izifundiswa zingaqhubeki zibhebhetheke nemfundo. Laba bantu baseNingizimu Afrika balunguza kancane kwamfundo besethi umuntu sekwanele. Nomphakathi ukuseka lokho ngokuba ushayele izandla abantu abangafunde lutho. Lo mphakathi wawuhlale ubuza ukuthi usefundaphi manje ubani? Kade efunda. Kanti uyisidomini ngoba obani aqala nabo kade baqeda. Abantu basekhaya bafundela ukuqeda, hhayi ukungena emfundweni kampilo yonke. Kucele nakumakhumalo lokubuya kwezingane zabo phesheya kwasho ukuphendulwa kwemithandazo yabo. Babezithandazela ukuthi zibuye lezi zingane ekhaya ngoba babekholwa ukuthi kuhle uma ukuphakama kwezingane kuba ngukuphakamisa amakhaya nemiphakathi yasemakubo. Babazi abantu abadala ukuthi ukufunda kwezingane namuhla kusho ukuthola izimpiko zokuba zindize, zimuke, zingaphindeli emakhaya. Bala abakwacele ukuya phesheya ngenkathi kwembatha izithelile, bathi bona ngeke balokwethe bagibele ibhanoyi. Ukubuya kwalezi zingane ziphilile, zisengabantu, zikhuluma isiZulu futhi zingashintshile kakhulu kwabamangaza kwabathokozisa abakwaCele. UHlanganisani owabuya kuqala wathola umsebenzi wokufundisa isayensi yepolitiki enyuvesi. Walushintsha lolu phiko ngoba walujoba ngolwazi olusha ayelucoshe phesheya. Zazintathu izinto ayezenza uHlanganisani eYunivesithi yakwaZulu, futhi egqugquzela nabantu bakhe ukuthi bafunde kabanzi uma befuna ukuba yizifundiswa. Wayethi mabafunde izincwadi eziningi, ikakhulu lezi eziveza imibono emisha, ebukhali negalela izinsalela. Okwesibili, abafundi wayebafaka ekucwaningeni izimo zepolitiki ephambili kwabo. Ipolitiki yakhona lapha eYunivesithi, eyomphakathi waseDlangezwa nowasesikhawini. Wayebangenisa kuzinkulumo-mpikiswano, ezingxoxweni kanye nasekubhaleni. Wayekuqikelela ukuthi abafundi bakhe bangaphansi nje ngokukhilema, kodwa baphase ngokwenza okubonakala, ngokucwaninga, ngokubhala noma ngokukhuluma. Kubafundi abaningi ababejwayele ukulandela incwadi, bayikhileme
babethola ukuthi lokhu kufundisa kukaDokotela Ngubane kuyabadida. Babembuza ukuthi ukuliphi ikhasi encwadini uDokotela Ngubane. Waye athi yena akekho encwadini, kodwa kusayensi yezepolitiki. Ubukhona bayo obungefumbathwe yincwadi eyodwa. Wayezithela ezidida izincwadi bese lindela ukuba abafundi bakuqhathanise lokhu abakufundayo nezimo abaphakathi kwazo. Ukufunda ngenkululeko emabhukwini kwakungenele, yena efuna ukuba abafundi bazibhekele lenkululeko khona lapha eyunivesithi nasemphakathini. Abafundi babecwaninga ukubuswa kolwazi, ukubuswa kwenyuvesi kanye nokungabikho kwenkululeko nezwi leningi kulezi zingxenye zokubuswa. Kwelakhe ikilasi kwakuphaswa zonke izinsuku, kungaphaswa kuphela ekupheleni konyaka. Njengokujwayelekile, amavila abafundi alibalekela ikilasi lakhe ethi kuyafukuzwa. Ababebambelela bazithola benona ngolwazi bemncoma, besebenzisa abakufunde kuye nakwamanye amakilasi. Kwathi sekungunyaka wesibili lagcwala ikilasi lakhe, wenza into eyayengenziwa uDokotela Ngubane. Wacela ukuba iyunivesithi iqashe abanye abafundi njengabasizi bakhe. Laba basizi babecushisa abanye abafundi kakhulu ekwazini ukuthi ifundwa kanjani imibhalo mayiminingi, isetshenziswa kanjani emtatsheni kanye nokuthi kwenziwa kanjani ukucwaninga. Lezi zinsiza ezimbili zazihlalela nokufunda amaphepha abanye abafundi, bebazisa ngokuthi babatshengise ukuthi lihlelwa libhalwe kanjani iphepha eyunivesithi. Yizo lezi zinsiza ezazihlala nabanye abafundi zibachazela ukuthi yini abayenza kahle noma yini abangayenza kangcono ekubhaleni kwabo. Ngale ndlela yayingekho into ekuthiwa umfundi akaphasanga uma ezimisele kuleli kilasi. Kabakuthandanga abanye abafundisi lokho ngoba bethi kwehlisa isithunzi sokufundisa, futhi kusho ukuthi ulwazi lolu luqhamuka nakubafundi. Ukuphasa kalula kwekilasi lonke kwenza ukuba kube nabanye abafundisayo ababethi ungumfundisi olula, kanti kuhle abafundi bazi ukuthi imfundo ephakeme iliqhinga, futhi itholakala emigodleni yezifundiswa kuphela. Okunye okwabadida abaningi kwaba yimizamo kaHlanganisani yokufunela abafundi izindlela zokuba bafunde imathematikisi kanye ne-statistics ukuze lezi zifundo zibasize ecwaningeni. Iningi labafundi ayenabo babethi ababoni ukuthi zingena ngaphi lezi zifundo zesayensi yemvelo kumasayensi obuntu. Wehluleka okaNgubane ukuba atshengise ozakwabo ukuthi umumo wempilo yangempela awunazo lezi zihlukaniswa. Impilo iza iyinto eyodwa eqondakala kangcono uma ulwazi lomfundi luthaka ezingxenyeni ezingxubevaneni zemfundo. Imisebenzi yabo yokutshala bathengise izithelo yayisitetema, kubonakala ukuthi bathi bangahamba oHlanganisani kwasuka umona nezingxabano zawudida lo msebenzi. Kwaba khona abathi yini lezi zingane zenduna zikhwahle imiphakathi ngokuthenga kuyo izithelo kanti nabo bangazithengisela emshinini wephepha. Wehluleka ucele ukuba akwazi ukukhombisa imiphakathi ukuthi ubunye bungamandla. Ukungena kwemiphakathi yonke yabomdabu kusukela uthukela ukuya endundulu kwakunganika i-African Fruit Producers Association umfutho wokuhlela izimakethe ngendlela yale nhlangano. Ukuzama komuntu ngamunye ukuba abe nezwi ezimakethe kwakungeke kuphumelele. Wayivusa futhi le nhlangano uHlanganisani esebenzisa izindlela ezintsha ezixhumanisa nezindala. Wayekwazi ukuthi imihlaba yakwaZulu ngayamakhosi nezinduna, yiwo la makhosi nezinduna ayelisango lokungena ezabelweni.
Kwakumkhathaza kabi uHlanganisane ukubona imihlaba enjengoHlabisa ingenazithelo kodwa kube kuyizwe lomengo, lobhanana, okotapeya kanye nephayinaphu. Wakuhlaba ukungabibikho kophiko lwezolimo eYunivesithi yakwaZulu. Izwe lakwaZulu lalifanele ukuba yingadi yaseNingizimu Afrika, kodwa iziphathimandla zazilithuthukisa lelizwe. Imikhiqizo yezolimo nezithelo yayingasondla kahle isizwe saseNingizimu Afrika ukuthi okusalayo kuthunyelwe kwamanye amazwe. Epulazini lakhe uHlanganisane wayephemba izihlahla ezazithengiswa kubalimi abaningi abasizakala ngokuthengiselwa izihlahla kanye nolwazi lokuzigcina kahle lezo zihlahla. Izitshudeni ayezifundisa nazo zazizinikela ukuba zihambe zishumayeza imiphakathi ukuba ilwe nempi yethumbu ngokutshala izihlahla nezithelo. Okwajabulisa uHlanganisane kwaba yindlela izitshudeni ezazibhikisha ngayo zithi kungani iyunivesithi ilanda izithelo kumabhizinisi abelungu kodwa ikhona inhlangano yabomdabu engaletha izithelo nommbila kule yunivesithi. Ukuvakasha kwabangani baka-Uzithelile basemapulazini ezithelo ase-Michigan kwenza ukuba uHlanganisane afikelwe umqondo wokuthi athenge amanye amapulazi ayezotshala izithelo zodwa. Kwamkhathaza ukuba namapulazi kodwa kungekho ukusekwa yiyunivesithi njengoba kwenzeka eMelika. Wayefuna ukuba nolwazi olugcwele noma ngasiphi isithelo asitshalayo, efuna ukuba athole ochwepheshe bazozihlola izithelo zakhe, bamtshele ukuthi yini eyenza ukuba isivuno sakhe sibe yilento esiyiyona. Bamfunele futhi nezindlela zokuba asenze ngcono isivuno sakhe. IYunivesithi yakwaZulu yayingenayo i-Agricultural and Educational Extension njengamayunivesithi aseMelika. Lokhu kwenza ukuba kuthi emihlanganweni yabafundi ayihlabe le yunivesithi ngokuthi ingumbangandlala wembungulu edla intela ekhishwa imiphakathi, kodwa ingayisizi le miphakathi ngezidingo zayo. Kwakhanya kwabaningi ukuthi le yunivesithi ilambisa imiphakathi yaseNingizimu Afrika. Ukubuya kuka-Uzithelile kwadala indida emiphakathini eminingi ngoba uZithelile yena kajahanga ukusebenza, wayezwa ezindaweni eziningi ukuba ngumholi wezimfundo ezithile. Wayekholelwa ngalezo zimfundo. Amayunivesithi ambalwa acela ukuba azofundisa kodwa wenqaba uZethulibe. Wayethi ubizo lwakhe lulaphaya ngaphandle emphakathini, lapho impi yabamnyama ikhona, noma nakuye kwakungacaci kahle ukuthi uzolwa kanjani ngaphandle. Kwaya wayithola indlela. Kwathi eseneminyaka ebuyile kwaba nokhetho lombusi werijini yakwaZulu. UZithelile wayengelona ilungu leqembu elithile, futhi wayethi la maqembu akhona ngeke ayilwe lempi yena ayefuna ukuyiphaka. Kwakumkhanyela ukuthi impi yabamnyama isethunjini, yonke eminye imizabalazo ingumebuzo. Wabona ukuthi kuhle alungenele ukhetho njengomncintiswano ozimele. Ngemuva kokufakana umlomo nowakwabo uHlanganisane kanye noVukizithathe, bona ababeseseMelika, walungenela lolu khetho. Izilokotho zakhe zazekhelwe ekutheni abomdala banakudla ivoti, kodwa sebekhathele yindlala, bentula imisebenzi, bentula ukudla, bentula izindawo zokuhlala ngoba nje abanikazi bebhodo bechilizelwa eceleni kwezombangazwe, kwezemfundo nakwezomnotho. Wayekuveza ezinkulumweni zakhe uZithelile ukuthi amazwe anesibalo esiphansi sabantu abanganamisebenzi kwakuyiSweden naseNorway. La mazwe ayeba
nesibalo se-1% ukuya to 2% abantu abantula imisebenzi. Izwe laseNingizimu Afrika laline-52% wabantu abantula imisebenzi. Amaqembu ezepolitiki eSweden neNorway ayeholwa ngabesifazane, bengazifuneli bona amandla nobukhulu, kodwa befunela imiphakathi yonke amandla nobukhulu. Wayekhombisa ngezindlela eziningi ukuthi abesilisa basebenzisa amandla ukuxhaphaza, ukukhohlisa nokuqhudelana esikhundleni sokuba basebenzise amandla okondla nokuhlanganisa imiphakathi. Wayethi ikakade nenqubo yabantu besilisa kayondli kodwa iyabhidliza. Kungasisiza ukumlandela uZithelile siye kwaDlangezwa lapho wayethula khona enye yochungechunge lwezinkulumo zakhe aziqala eNatali nakwelaKwaZulu, kanti uzozithela eseziqhulula lezi zinkulumo kulo lonke laseNingizimu Afrika. Njengamanje sikwaDlangezwa ngoMgqibelo ziyi-11 kuSeptemba, izulu licwathile, izindimbane zabantu zihleli zithule ehholo. Impi yabomdabu isesiswini, impi yabantu abamnyama isethunjini ma-Afrika, kwasho uZithelile Ngubane kuzindimbane zabantu ezazibuthene ehholo iBhekuzulu e-University yakwaZulu. Leli sasasa likazibuthe elalidonse abantu abangaka lalenziwa ukuthi isikhulumi sasihluba udlubhu ekhasini kwezombangazwe nasekugqagqazeni zonke izinqaba zobandlululo nokugqilazwa. Yonke indlu yayiphendula ngelika "impi isesiswini, indaba isethunjini, impi isesiswini, indaba isethunjini." Kwakungathi ihholo lizofothobala, livume phansi ngokuzanyazanyiswa ngokuhlokoma kwezihlwele. Wathula imizuzu emine uZithelile, izingalo zakhe ezibeke esifubeni, izandla zombili wazifonqa okomuntu othandazayo, wathi isilevu sakhe saphezulu kwezandla. Kulowo mzuzu izihlwele ezazithungele eyempi esethunjini zazimukelwa ngabaphendula bethi, "Siwe, siwe, uZithelile." Izithombe zikaDokotela uZithelile Siwelile Ngubane zazizungeze zonke izindonga, kuthi lapho emi khona kube nenkulu indwangu eyayinemibhalo yeziqubulo zakhe nesithombe sakhe ezizungezwe yizinkomo, amasimu ezimoba nezihlahla zezithelo. Wathi lapho ephakamisa isandla uZithelile, zathula izihlwele, indlu yathi cwaka. Wayiqala le nkulumo ngokuthi, "Bahambeli benkundla kaHlomendlini, sizukulwane sokugcina sokugqilazwa nebandlululo, abakhongi benkululeko engimemeze ngiphesheya ngabuya ngigijima, mangiqale ngokunikhumbuza ngokuthi uma nila kwaDlangezwa ninyathela enkundleni kaHlomendlini, nisesigcawini seqhawe, ilembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha. Kwakusina omamkhulu bethu nobabamkhulu bethu lapha. Yebo, kwakuyinkundla yomququmbelo, umsombozo nomgubho lena. Kuyo le nkundla izinsizwa zazidla ubhedu, isimama sidla isifuba. Kungathi sengiyabona omama bedla usinyaka, obaba bedla inhloko, sekunosi bakwethu. Nongixolela uma ngixhwila." Wakusho lokhu wema kancane, uZithelile esulasula amakhala ngenhlekela kungathi usi lwezoso luyamxhwila. Zambutha izethameli zikhevile yilukuluku nozibutho walesi sikhulumi esasinyakazise lonke elaseNatali nelaKwaZulu eNingizimu Afrika. Imibono yaso yayifana nomsinga opholile ofika ngemuva kweshisandlu. Yayingumgqusha le ntokazi, kuthi ingubo yayo endekazi iyenze kungathi isiyinde kunokujwayelekile. Ngemuva kwemizuzwana waqhuba uZithelile wathi, "Bantu beNingizimu Afrika, singazikhohlisi ngenkulumo yokuvota, yokugcakela kusishaya umthetho nokucevuza mihla namalanga nezinkulumo-mpikiswano
kwezombangazwe. Konke lokhu kungumebuzo uma kungalibuyisi elikamzukwane kaNdaba. Inkululeko yemfundo ephakeme efika emafini ingamahlezo uma ingazibuyisi izinsizwakazi nenyoni kayiphumuli kulezo zinkalo. Izingane zethu azinakudla ivoti, zidle inkulumo-mpikiswano, izinqumo kanye nezethembiso zasephalamende, noma zidle izitifiketi zemfundo ephakeme. Thina sifuna umhlaba wokufuya nokulima ukuze siyidudule impi yesizwe, impi yomuntu omnyama. Kwaduma elikhulu ihlombe lathungeleka kuzithameli zinanela inkulumo ezinye zithi, yaze yakhuluma le ntombazane ingabe izalwaphi? Thula wena awukezwa lutho Sotobe, isazokhuluma ingane yabantu, kusho uKhumalo ekhulumela phansi. Uthi kusekhona okungalena nokuthi sifuna umhlaba nezinkomo Mtungwa? Kubuza uSibiya. Uzoyizwa ingane yabantu iqhabalaka, igaqaza ubandlululo nokugqilazwa okufuywa yithi emakhaya. Sekufukamele ngisho ezikoleni zethu nasemiphakathini yethu, kusachaza yena uKhumalo. Masithule Sibiya nangu eseqala, nembala waqhubeka uZithelile elihlikihla igama lokuthi uma abantu befuna amandla okuhlangabezana nezingxaki zamanje mabaqale ebhodweni. Ingeke ilunge indaba yombangazwe uma imihlaba ingephendulwa amapulazi okukhiqiza ukudla kuthi bonke abantu abanemihlaba bayisebenzisele ukuba bakhiqize ukuze ikati lingalali eziko. Ukuncishiswa kwezinkomo zabantu kwakungenye yezindlela zokugongobalisa isizwe esimpisholo ngokusihlalisa endlaleni. Bantu baseNingizimu Afrika, umzabalazo wabomdabu usebhodweni, umbangazwe wabamnyama usesiswini. Zaxhuma futhi izihlwele ngokuthi umzabalazo usebhodweni, umbangazwe usesiswini. Elinye iqembu lalihlokoma ngelikaSiwe uZithelile. Wathula isikhashana uZithelile dedela iphuzu ayelibekile ukuthi lithi vinini emphakathini yonke bese lizika engakaqhubekeli phambili. Wathi lapho esezenelisile ukuthi selizikile, waphakamisa izandla kwabonakala ukuthi usefuna ukuqhubeka ukwethula inkulumo yakhe. Wathatha wathi, sekuyisikhathi sethu lesi ma-Afrika, thina siyisizukulwane sokugcina sobandlululo nokugqilazwa. Thina baseNingizimu Afrika siyibhande lokugcina enkululekweni ye-Afrika. Singawenzi amaphutha enziwa ngozakwethu basenhla ne-Afrika. Singakhubeki lapho abakhubeke khona bona. Masifunde emilandweni yabo bese sikugwema ukufunza imiphakathi yakithi ngendlala. Nanti elaseTopiya nemilando elusizi. Nansi iBiafra nemilando ehlasimulisa imizimba. Masithathe isishiza sizidilize zonke izidleke zemibangandlala. Masizedlebhuze sizidluthele zonke izidleke zemibangandlala nobandlululo. Umbangandlala isidleke sodlame, ubudlova nendluzula. Ukufukamela ubuphofu ngokufukamela amaqanda amabululu. Ukulahlekelwa ngumsebenzi ngokugqunywa ejele lezinsizi. Ukugqunywa ejele lezinsizi ukugwazwa kokuthethelela kothando nokwethemba. Ayikho inkulumo ngaphandle kwentethelelo, ngaphandle kwethemba nangaphandle kothando. Ayikho nentuthuko ngaphandle kwenkululeko. Abathanda inkululeko mabangilandele sidilize zonke izidleke zosizo. Zonke izindawo ezifukamela indlala zingasetshenziswa iningi ziyimibangandlala mazivalwe. Zonke izitolo ezithengisa ukudla noma uphuzo
oluphuzwa ngabantu abathile kuphela mazivalwe ziyimbangandlala, ziphuca abantabethu isinkwa emlonyeni. Yonke imisebenzi ekhetha idlanzana labantu mayigqekezwe ivulwe ukuze kungene uwonkewonke. Mabangene abesifazane kuyo yonke imisebenzi kusukela ekushayeleni amatekisi ukuya ekushayeleni izitimela, kusukela ekufundiseni inkasa ukuya ekufundiseni emayunivesithi, kusukela ekwenzeni iphepha kwaSapi eMandeni kuya ekwenzeni insimbi e-ISCO. Sizobe sidlalisa amahleza uma sithi ubandlululo luphelile ngoba nje sicishe imithetho ethile, kodwa sangachofoza wonke amaqanda obugqila nobandlululo esilifuya thina silifukamela. Uma sivula izicongo zemfundo ezingamayunivesithi ethu ukuba zibe zilokhu zibasa amakloba obandlululo, asikayi neze enkululekweni. Phansi zonke izidleke zombangandlala. Uma yona le yunivesithi isabandlulula iyisidleke sombangandlala. Uma abaphathi bale yunivesithi kungabesilisa bodwa, siyadlala bantu, sisabhukuda kulo ubandlululo. Uma iningi losolwazi kule yunivesithi bemhlophe futhi bengabesilisa, kusho ukuthi izidleke zombangandlala zisafukanyelwa. Uma izimpiko zemfundo ezithile zibekelwa abathile bengekho abesifazane, kusho ukuthi zisemi izidleke zemibangandlala. Uma izincwadi zonke zibhalwa ngabamhlophe bodwa abesilisa, kusho ukuthi asikaphume eGibhithe lobandlululo nokugqilazwa. Uma ubunesi bubekelwe abesifazane, ubudokotela bubekelwe abesilisa, sisabandlulula. Abanye bathi angifundisi ngani eyunivesithi. Mina angiziboni ngikhwelezela iziko lokumpofisa abesifazane. Uma ufundisa umuntu wesifazane ufundisa umndeni, ngakho ufundisa isizwe, kanti uma ufundisa umuntu wesilisa ufundisa yena yedwa. Leli yiqiniso elaziwayo. Uma kunjalo yini pho singafundisi imindeni kanye nesizwe ngokufundisa abantu besifazane? Yini kungagcwali abantu besifazane ezihlalweni zokuphatha, ezimpikweni zonke zamayunivesithi? Yini izindawo zokulala abesilisa ziphindwe kathathu kwezabesifazane kule yunivesithi, kanti abesifazane baningi kunabesilisa laphaya phandle? Kungani ukuba amabhilidi ahlala abesilisa abe maningi kunahlala abesifazane? Kungani ukuba amabhilidi ahlala abesilisa made anezitezi eziyisikhombisa kodwa amabhilidi angawesifazane agcina isitezi sesithathu? Lolu lubandlululo olunukayo. Abenzi bobubi bayazi ukuthi uma bengafundisa abantu besifazane ibhode lingagcwala, ubumpofu buphume kwabomdabu, bese beyeka ukuzondana, bagwazane, babulalane, bebanga amathambo okwezinja. Ukufundisa abesifazane kungaluqeda udlame, ubudlova, indluzula, indlovuyangena, ubugebengu nochuku olubangwa ngukulamba kwemiphakathi yethu. Ukufundisa abesifazane kunganciphisa izinga eliphezulu lezimfanayo ezigcwele ezinkantini, emajele nasezibhedlela. Ukufundisa abantu besifazane kunganciphisa ukungcwaba migqibelo yonke. Ukufundisa abesifazane kunganciphisa izingozi emgaqweni, ezitimeleni, emabhasini nasemabhareni. Ukufundisa abesifazane ukuvundisa izivande zomusa, zokuthokomala nokuthula. Ukufundisa abesifazane ukuletha imikhiqizo, umnotho nokuthula ngesivinini. Ukufundisa abesifazane kungaba yisisekelo esisha esakha imindeni ekholwayo nephilayo. Njengoba kukhona abathi mangizofundisa eyunivesithi, ngizibuza kaningi ukuthi ngingafundisa bani, ngifundiseni uma kunje emayunivesithi ethu abambisa intsha yethu umebuzo abuye ayibambise iqanda lenjelwane. Khona ngiyeza
e-university kodwa angizi ngedwa ngoba ngingedwa bazongigcoba abantu besilisa. Izwi lami ngeke lizwakale ngaso sonke isikhathi. Kodwa ngokungena kwethu bantu besifazane singumthamo, sizoba nezwi ezihlalweni eziphezulu zakwamfundo. Uma ngingafundisa lapha e-university, ngingafundisa abaphathi, hhayi izingane. Kubaphathi ngingabafundisa ukuthi singazidiliza kanjani lezi zidleke zendlala abazifukamele. Ngingabafundisa ukuthi singenza kanjani ukuthi sinciphise ukusaphaza kwekusasa lesizwe okwenziwa ngamayunivesithi afundisa izimfanayo zabesilisa. Akekho ongazi ukuthi iningi lalezi zimfabume zabesilisa ezigcwele e-university zifundela ukuba zithenge ama-stereo, obhomubhomu bezipika, amakhasethe nama-CD, bese ziba izimbuqa zobhiya nezimbodlela. Angiquli ukuthi ubhiya, i-whisky ne-vodka kuyagxuma kushaye izandla kubona osolwazi befundisa izimfanayo ezizophilela ukudakwa okungazange kubonwe. Yiya noma kuliphi ishibhi noma kuliphi ibhara noma kuliphi ijoyinti, izidwaba ezibuthwa nezibi zichamele amabhulukwe ngezafundwa ko-university, ibhodlela eligqoke ijazi laphaya emnyango. Mina uZithelile Ngubane, ingane kaLinono, ngithi phansi izidleke zemibangandlala. Abomdabu bayoyeka nini ukulondoloza babeke izimali zabo, isikhathi namandla kulezi zimfabume ezigcwele emayunivesithi? Yebo ma-Afrika, sesifikile isikhathi sokuba siyeke ukulondoloza amathemba ethu ezitsheni ezivuzayo. Awu bakwethu, indaba isesiswini, indaba isebhodweni. Wathatha ingilazi yamanzi usiwelile, wayiqhabula ebukela abalaleli bentshisa inkulumo futhi belokhu benqakisana ngelikasiwe. Abanye kulezi zihlwele babegazingwa iqiniso libadla ngaphakathi. Amanoni enkulumo ayenemibengo kawonkewonke, isitha esikhomba ezaleni. Usi nomsinga wenkulumo kwakuthanda ukusiphula izinwele. Izethameli eziningi zazithola zihleli ezitulweni ezinameva. Wawubona nje ukuthi ngokushintshashintsha indlela yokuhlala ukuthi lalingene lephukela kwabaningi. Wathi lapho esebona ukuthi usengaqhubeka uZithelile wabeka wathi, ngiyazi ukuthi abanye benu babuza ukuthi ngeyakwabani le ntombazane ethi izovala izitolo zezimbodlela ihlikize nezikhundla zabanumzane kwezengcebo nemfundo, inyomfa nemibele encelwa yidlanzana lamagovu. Manginisheshisele nginitshele ukuthi mina ngingowakwaNgubane eMpapala, ngiyingane kaLinono Ngubane ongumthenjana esibhedlela. Yebo, ngiyinzala yesihlahla. Umama uLinono wakhishwa esikoleni ngoba kuthiwa watholela ingane ekhaya. Empeleni umama wayejiziselwa ukuthi ungumuntu wesifazane, hhayi ngoba ethole ingane. Umalume uJohn Mbabadisi Ngubane washada wathola izingane ezimbili esizaziyo. Wabuye wathola ezintathu ezaziwa nguye kuphela namantombazane awatholisa abantwana. Ngaphandle kwalezo zingane kungenzeka kube nenqwaba yezingane ayezitshala engazi. Kuwo wonke lo monakalo awenza umalume wafunda waze wayongena e-university. Yini yena engajeziswanga njengomama? Lwamvikela ubandlululo, lwamondla. Njengoba ngikhuluma nani nje ngamanje ntambama, umalume uJohn Mbabadisi Ngubane uyimbuqu lapho ekhona, futhi sewalishiya ikhaya njengezimfanayo zonke. Lana ngamaqiniso.
Manje ngizoxoshwa mihla namalanga ezikolweni yizingane zabantu ezikhulelwayo, kodwa abaxoshwa abafana abadala lo monakalo. Lolu lubandlululo, lokhu ukugqilazwa kwabantu besifazane. Phansi ubandlululo, phambili inkululeko kubo bonke abantu baseNingizimu Afrika. Wabuyela kuwa amanzi izithelile, wawaqhabula ukwehlisa isikhwehlela. Inhlokomo manje yayisiqhuma phezulu, bonke abantu bese bemi ngezinyawo. Kancane kancane wabahlalisa phansi izithelile, ngakho ukuphakamisa isandla. Umuzi Wandile noMihlakayifani babemi phambi nozithelile okwabantu abagade amagangangozi. Ngenye inkathi babezulazula phambi kwakhe bemsithasitha kungathi bayamvikela. Udumo, ulwazi namaqiniso ayesemakhele izindimbane zabalandeli kanye nemithonsenyana yezitha. Izimfamona noma fika bayihlahlele. Sonke isitho sakhe kanye nalo lonke izwe elaliphuma emlonyeni wakhe lalithi nansi intokazi ephilela ukuhola, ukukhuluma nokuthokomalisa lolu quqaba olwalulala lungadlile, lulala lungethembe luphundlwa ngukweswela. Bathi bangahlala phansi, wabuyela emdobheni kwangathi useyaqala. Ngemuva kwasikhashana wahlehla wazibuka izinwele, wase esondela embhojeni wathi, ukunika umuntu wesifazane umsebenzi ngokungenisa isishebo ebhodweni ukunika umuntu wesilisa umsebenzi kungenzeka ukuba kokuningi kube ngukumbulala lo mlisa ngebhodlela. Sizozivala izimboni ezigcwele abantu besilisa bodwa, abantu besifazane bentula imisebenzi. Sizozivala izimboni ezinika abantu besifazane izikhundla ezingenamsebenzi, kuthi izikhundla ezibalulekile zinikwe abesilisa bodwa. Sizozivala izimboni ezibandlulula abantu besifazane ngamaholo.